Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Faith's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're listening, thank you for love and support. I appreciate you. Also, in the same review, siyaxoxa le video ayikho serious ngaleyo ndlela uthi nje siyabuzana umbuzo kulento yokuxolisa nokucela uxolo ukuthi ukuba genuine ukuba umuntu mayicela uxolo. Sithatha i-episode yokugcina ku-season 7 ubaba uMseleku la ekhulume khona amagama nje angemahle esingawathandanga sonke. Ngicabanga ukuthi owabuka la episode 7 akuhambisani ukuthi uze ube i-fan kaMacele ukuze ungayithandi indlela ubaba uMseleku akhuluma ngayo because yayi-distasteful. So uyabuya season 8. Season 8 uMacele-ke uyasho kukhona ukuthi i-episode ivele kanje kuma-viewers e-TV show kube kukhona ukuthi uMacele uyamukele kanje into ekhulunywa ubaba uMseleku. Ila wathi khona uzoba i-furniture, uyamseva njenge-boy kwasha kwacima, unenhliziyo ebukhuni, angazi inhliziyo yakhe yimbi kodwa uyafihla. Wabala nje izinto eziningi. Lapho into esiyazi thina nge-show ukuthi uMacele akahambanga nabo, bahambile bewumndeni ney'ngane ubaba uMseleku bakhipha bezoba nje naleso sikhathi njengokujwayelekile. uMacele wangaba khona-ke. uMacele kwafika bezombhekisa iphakhi bamthole engekho kade baba khona wabuya-ke uMseleku esebuya nokuthi bahambe kanjani, update wasembuza ngendaba yokuthi wayengahambanga. Washo kuMacele ukuthi hayi akasathandi ukuthi ebe ingxenye yama-trips abakhona kulowo mndeni, noma engandanga ukuthi sesike swayza before ukuthi kufike kubangwe lapha ezinye izinto kukhulunywa. Manje into esizama ukuyiqhathanisa ukuthi kwenzakalani laphaya esithi uMacele wayesele mhlambe ayikho into engakabayenza kwaba nje njengokujwayelekile benjalo ama-activities abakhona. uMseleku landela umangwabe enqaba kwase kwaba-ke isidlo-ke sebebonke etafuleni bevala, angikukhumbuli okunye. So sesilalela uMseleku athi Macele iposition yakhe izosala ibe nje laphaya, kungasho lutho ukuthi umamkhulu ukuba umamkhulu sekwenze kwaba kukhulu ngaphezulu zonke izinto. Mina-ke angithi nayizwa-ke yonke lento engizama ukuyenza bemfishane ayizwakali kahle, futhi engazwakalanga kakhulu ukuthi nje uzogcina eyinto ehlele ey'fenitho. Umamkhulu-ke mayesekhuluma noMseleku why efune ukuthi ezwe yena kuqala uMseleku ukuthi wayeqonda ukuthini, because umamkhulu mayethi akayithandi indlela akhulume ngayo iqala lapho into yokubona ukuthi wrong. Angithi guys, noma mina yimi onephutha, because ukukhuluma nomuntu noma nje kusiphi isimo uyikhuluma into oyikhulumayo kube namagama angamhlali kahle, mase kutshela yini enzima ngokuthi ngiyaxolisa ukuthi lokhu awukuzwanga kahle, bengiqonde lokhu, because into engiyibona nina senithrendisa because angazami noma because sengikusho kahle noma ngisho ngokabi yini kodwa akunankinga-ke, ngoba lento yokuthi uzame kakhulu ukuthi inkulumo yami beyithi usudismissa imizwa yomunye, yena ukutshela ukuthi ukuzwe kanjani. Why ungafuni ukuyizwa leyo nto leyo? Ayisekho nje ngomamkhulu nangoMacele nobaba uMseleku kuphela. Sengibuza nje kubantu ukuthi kusuke kuyini, because yini le yenza ukuthi kube nzima ngoba wena ukhulumile lo khulume naye ukuzwe ngale ndlela, and indlela akuzwe ngayo yile emenze wangazizwa kahle. So why kwelakho iside sekunzima ukuthi ngiyaxolisa ukuthi
ukukhuluma kwami kanje uzizwe ngalolu hlobo, kodwa bengiqonde lokhu. Ngoba manje into engiyibuke kule episode isibuya ku-season 8 ilana abaningi bethi inkinga ubaba uMseleku ubekhuluma nomamkhulu, inkinga ukunga-understand, akusikho ukunga-understand. Amagama aphumile akangawathandanga yilawo, ngoba manje usechaza ukuthi imali ubuyenza kanjani. Asikho isidingo salokho, kodwa into angithi manje ngoba i-TV show sechaza ukuthi umzwe kanje, yingakho ese-explainer iphathi le ukuthi imali ubeyenza kanjani before. Kodwa yini enzima kubaba uMseleku ukuthi azwe le phathi ukuthi uMacele umuzwe kanje, noma isihamba nokuthi thina esabuka le episode yithi esimenze wafila ngaleyo ndlela, ukunokuthi izinto ey'shiwo baba uMseleku kodwa beyikhulumile. Ngoba nje bengilobo ngilalela ngibheka le, ngangilindile le phansi because hayibo le episode ngaze ngathi mina asiyicelanga-ke le, bese sicabanga ukuthi isho iphelile. Episode yokugcina season 7 ngathi le asiyicelanga ukuthi azokhuluma kabi ngomamkhulu, asiyicelanga ukuthi benompumelelo besenzele le nganekwane babeyenza, kodwa nje iphathi eyangihlala kakhulu le yokuthi umamkhulu uzohlala abe yifenisha, abe yinto ngathi hayibo, kanti kwenzakaleni? Thina isho siyayithanda nedrama yabo, kodwa asisho ukuthi akube namagama afana nalawo. uMseleku-ke mase kubuya ku-season 8 uselobu echaza kaningi uMacele mayemlalelile lento ayizishilo, because akayishongo phambi kwakhe, uyisho ngale celeni. Uma eseyisho ngale celeni wayentshisa kanje, noma uMseleku ubuso ukuthi abantu abamlalele ekhuluma lento yibo abafaka ukuthi uMacele akazizwe kanje. Sekungathi amagama akhe abe right, atwist abantu. Hayibo guys, abantu-ke futhi nabo sebethatha le nkulumo ngokuthi ikhulunywe kuMacele, abekho eqinisweni lento ekhulunyiwe, because ayibanga mnandi leya ndaba. Ngabona ngisho ama-reviews ayenziwa after le episode kwakuthi kubalulekile ukuthi umuntu wesifazane asebenze njani. Lapho asazi ukuthi uMacele ubengasebenzi, masizothola ukuthi uMacele into yokusebenza ibeyithini, bavumelana noMseleku bathi ngwaphelelaphi. Umbuzo wami-ke kule video ukuthi wena okhulumile nalo okhuluma naye, noma ngabe-ke bukuphi, umndeni, abantu abathandanayo, yini ebanzima ngokuzwa lobu ukhuluma naye ukuthi uthi yena uzizwe kanje? Wena okhulumile, wena ma ukhuluma lento ofisa ukumtshela yona, noma ngabe phela ngazi ukuthi nikhuluma ngani. Mase kulokukhuluma kwakho kube khona amagama ahash angawezwa kahle, angamphathi kahle, yini esuke isenzima guys? Yazi ngihlezi ngiyibuza lento. Bakhona ngempela abantu abangakwazi ukuxolisa, bakhona abantu ngitshela ukuthi kungami into imane indaba ibe yinto kunokuthi ibe mfishane, ngoba nje ehlulwa indawo yokuthi cha, ngiyaxolisa ukuthi into engiyikhulumile ikuphathe kabi, bengingaqondile, ebengikusho 1 2 3. Uyabona, hayi ukuthi uweqe ukuxolisa ufuna ukuthi wena bengiqonde lokhu. Ngoba manje la kuMacele masiyibuka le ndaba yaMacele nobaba uMseleku mangiyilandelile kulo season 8, noma isho ngingayilandelanga kahle, ngikhuluma iqiniso lapho, kodwa la ngibone khona uMseleku emchazela khona, wandisa ukuchaza kwakhe ukunokuxolisa. Okwandayo ukuthi yena ubefuna ukuthini, vele izinto uyamenzela, sithi hayibo, ukuxolisa. Nabona guys uMseleku kula athi khona abahambayo kwisizini elandelayo, before eqala i-meeting wacela isikhathi noma yini, waphinde ingakaqali i-meeting ube nesikhathi ebona umayeni, waphinde futhi seqala i-meeting season
6 loyo. Eseqala i-meeting waphinde futhi wacela isikhathi noMayeni. Mina ngayibuza ukuthi pho uma ecela uMayeni kuphela uMangwabe uthini? Because u-season 5 uvalwa nge-6 kulento mhlampe ye-unfair treatment. Kodwa-ke bengingekho lapho bengikhuluma ngoxolo, sekuyangena ngoba phela nakho sekuqapakile ukuthi-ke mase kuba nento angayenzi-ke kahle, kuba amakhosikazi amathathu azwele kula magama. Why ayekho yedwa? Ngoba manje kwasala nokuthi uxolisa kuMayeni. Mayexolisa kuMayeni okusho ukuthi thina besilalele asikubambe lokho okunye ukuthi ubengadlali, ubengaphazami ngokukusho kuMangwabi. Ilento bengiyibuza ukuthi mhlampe babuka kanjani izindlu ivaliwe ukuthi i-treatment ayifani. Ngabuka le eyaku-season 6 ukuthi athi kuMayeni ababe seceleni bexoxe, ayichaze ukuthi-ke hhayi umuntu owaba-wrong ubani. Shuthi usecacisa ukuthi ngangaqondile kuMayeni, ngangiqondile kuMangwabe. Mayesefika kuMangwabe ufuna ukuthi njalo ekuqaleni umuntu wayengafuni ukuthi ngikushade uMayeni. We guys, eyiphi level yokuxova lena nje? Kodwa bese ngibuza-ke la endaweni yokuxolisa bakithi ukuthi yini enzima ukulalela lona omunye nokulalelana, ngoba manje why ufuna ukuchaza lona othi kuwe awungiphathanga kahle, ukhuluma ngemizwa yakhe, wena ufuna imizwa yakhe ayijike because uyamchazela. Into ayi-expect-e kuwe ukuthi ngiyaxolisa ngokuthi ngikwenze wangazizwa kahle ngalamagama or ngikwenze wafila kanje. Siqhubeke-ke nendaba. Yeyi ba-manipulative abantu nina. Ngisho lana ku-social media ngiyabona abanye bathi inkinga ubaba uMsele kusechaza kaningi because uchazela uMacele. uMacele akaphathekanga kahle, nathi asiphathekanga kahle. And bengadingeki ukuthi size sibe yifeni. Sabe ukuthi nje ukuze sibe umlandeli omkhulu or ifollower enkulu, sabona ukuthi hawu, isiphi isidingo sayo yonke lento ayikhulumayo, sayibabaza. Ngoba uMacele into esasiyazi ukuthi uyenze wrong, akahambanga nabo. And engahambeni kwakhe ayikho enye into eyafika lapha kwathiwa isidinga umamkhulu. Kodwa nje yohlala neposition yakhe ikhamise engathi shu. Hawu, sesifike isikhathi sokuthi-ke ngiyibukezile leya nto. Nani futhi-ke mawukuthi ngempela into esimenza afuna ukuchaza kakhulu ile yama-reviews amaningi ayekhuluma ukuthi cha laphayana akusiyo indlela yokukhuluma. Yini ngingabonakali lokho? Into efuna ukuthi kube ne-clarity ukuthi bengiqonde lokhu. Hayi, ama-reviews amaningi ngawabona ukuthi u-season 7 last episode bathini abantu. Ngiyabona futhi ukuthi-ke manje indlela esechazwa ngayo isinokuthi mhlawumbe ungavumeli abantu bekwenze uzizwe kanje. Uma ukhuluma igama elibi, ukhuluma igama elibi. And abantu ngeke beze besho ukuthi lela gama belilihle, ngoba leyo nto esasisho ukuthi hawu ezinye izinto naye uvula umnyango ukuthi amakhosikazi edelelwe ama-viewers, because omunye namanje sengasho ukuthi hawu uMacele ubaba uMsele kwambiza nge-finish. Ngisho sebehleka manje ngoba lento wayisho ku-TV. Kanti uma sebuya isizini elandelayo akukhulumekanga kahle, imoya mhlampe yayiphezulu, kodwa asazi ukuthi yini yenza imoya yayiphezulu ngoba wayezom-update ngokuthi bahambe kanjani. Yini yasiba nomoya ophezulu uMacele ngoba wathi akasayingena indaba number 5, asazi. Kodwa wakhuluma kabi, lafika ithuba lokuthi akaxolise, wavele wamchazela. Kwaze kwafika la uMacele-ke sesho ukuthi imali yena ubeyenza kanjani. Ngobani? Kuvezwa ukuthi yena usevwa nje, uhleli phansi, akasebenzi, uthola zonke ezinye izinto. Sathi hayi kodwa unkosikazi wakho. Sasisho kanjena phela, sisho ku-screen, sikodwa unkosikazi wakho. Sivale-ke le video, indaba yoxolo nalo celayo kungalo
osekubekelile ukuthi mina ngizizwe kanje. Xolisa-ke, xolisa. Hayibo, fundani ukuxolisa webakwethu, ngoba ngiyabona nala ade ngifunda kwenye i-review baningi abasho ukuthi inkinga aka-understand. Wena imizwa yakhe iya-understand. Hayi niyagazi ngiyayithanda indlela eniyiyo kodwa iyamanga ngoba nina niyathanda ukuzenza sama-robots. Nizenzela nama-robots niqamba amanga la ku-social media. Athi umuntu aka-understand. Imizwa yomuntu ayihambi ngalokho. Yabo lezi nkulumo ezakhayo ezinamanga amaningi. Senizenza ama-robots engathi nje uzofika utoboze endaweni ethi ngoba umuntu wakhuluma kabi nawe ikhona into ekuthikamenzayo ngalokho. Kudluleke, uhleke. Kodwa nina nje la ku-social media nivele nifise sengathi senama-robots. Aka-understand. Nento ewubala kanjena neshoni. Hawu. Usanukuganga ngathi. Ngisanje ukuganga ngathi. Futhi nalento yoku-understanda yonke into i-questionable. Hayi, questionable. Umuntu oqhamuka nje sithi yonke into uyayi-understanda. Hayibo. Kanti usuwakhiwe ngamuphi upende? Ngoba uma uqhuzuka nje kuba buhlungu. Nawe uyafana nathi. Uma uzizwa umuntu usachaza intendo ubona ukuthi lo unamanga. Unamanga. Amangeni. Yikho nje nala kuthiwe uma ucela ukuthi kuxoliswe wena ulobu uthi inkinga yena aka-understand. Sina sizwile ukuthi wamsela ukukhuluma amagama amabi. Salinda. Yabo isindle sasimzwe ngayo ngisho sine sethu yithoyizi sathi hayi mhlawumbe ukuthi ukhulume kabi. Yabo futhi le ndaba sine lento engangisesihogweni. Uthathe mhlawumbe usine uselwela ukuthi ukhulume kabi noma cela siyeke nje. Ngike silungise silindele ukuthi uzobuya athini ngoba acela sifuna ukukhava iscore. Hayi wabuya wachaza intende ngimtshela. Wagcina sekuthiwa phela umsele kuzochaza ukuthi nina niyakwazi ukudelela nibe nizenza ama-robots ningawona ngoba ninemizwa nani into nje kuthinta kabuhlungu. Bye bye.